Bantwana benkosi, ngiphakamana nokuyikhetha inkosi yasebuhleni uShembe uNyazi lwezulu. Indabenkulu. Manje uma sikhuluma maNazaretha kuyaqhaqhazeleka indaba kaShembe inzima. Ngicela ungifundele incwadi uMateyu 21 verse 30 or verse 33, uqale 33. Wehle naye. Yizwani omunye umfanekiso. Uthi Jesu Kristu yizwani omunye umfanekiso. Kwakukhona umuntu. Umninindlu. Owatshala isivini. Wasibiyela uthango. Wemba isikamo sevini. Amen. Qhubeka. Wakha ixiba. Wasitsheleka abalimi. Wesuka waya kwelinye izwe. Isikhathi sezithelo sesisondele. Wathuma izinceku zakhe kubalimi ukubathabatha izithelo zaso. Abalimi bazibamba izinceku zakhe. Bayishaya enye. Bayibulala enye. Bayikhanda enye ngamatshe. Wabuya ezinye izinceku eziningi kunezokuqala. Benza njalo nakusona. Ekugcineni wathuma kubo indodana yakhe wathi, bayakuyihlonipha indodana yami. Kodwa abalimi bebone indodana, bakhuluma bathi, lo uyindlalifa. Zanini siyibulale, sibambe ifa lakhe. Bambamba, bamkhiphela ngaphandle kwesivini, bambulala. Nxa isifikile inkosi yesivini, iyakwenzani kulabo balimi na? Bathi kuye, iyakubabulala nokubabulala labo balimi ababi. Isivini sayo iyakusitsheleka abanye abalimi, abayikuyinika izithelo ngesikhathi sazo. uJesu wathi kubo, anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi? Wathi anizange nifunde yini emibhalweni ukuthi? Itshe elilahliweyo abakhi. Itshe lilahlwe abakhi. Ilona eseliyinhloko yegugu. Ilona leli tshe ebelilahliwe abakhi. Yile selisisekelo segumbi. Qhubeka. Lokhu kwenziwe inkosi. Kuyisimangaliso emehlweni ethu. Qhubeka. Ngalokhu ngithi kini. Uthi ke uKristu maNazaretha. Ngalokhu ngithi kini. Uthi uKristu uma ekhuluma nabantu ayikhuluma. Uthi ngalokhu ngithi kini niyakuwaphuca umbuso kaThixo. Unika izizwe eziveza izithelo. Ebese unika isizwe esiyoveza izithelo zazo. Owayo phezu kwalelitshe. Ngiyabonga. Ngicela uphinde ufunde 23:37 khona vula nje ngale 23:37. Jerusalema. Wena ubulala abaprofeti. Ubakhanda ngamatshe. Abathunyelwe kuwe. Bengithanda kangaka. Ukubuthela kuwe ndawonye. Njengesikhukhukazi sibuthela amazinyane aso. Phansi kwamaphiko aso. Anivumanga. Kodwa anivumanga. Bhekani ke. Senikiyelwe indlu yenu ichitheka. Senishiyela indlu yenu ichitheka. Funda ihlabelelo 101 verse 6. Jerusalema. Mina bengithanda kangakanani. Ukubuthela abantwana bakho. Phansi kwamaphiko ami. Kepha uvumanga. Kodwa awuvumanga. Sengikushiya uchithekile. maNazaretha indaba kaShembe lehlangene ngayo. uShembe akafani nje nokucabanga kwethu. uShembe uvele ezulwini maNazaretha. Yabona uma umuntu ekubuza ukuthi yini le ubuNazaretha, kufanele umchazelo, singasabi ukuchazela abantu ngoShembe. Amen. Uthi uJesu Kristu liyancwadi oqala uMateyu 21 verse 33 kuya ku40 angazi 40 bani. Ungayifunda nje wehle nayo. Uthi uNkulunkulu wenza umfanekiso. Kuthi uNkulunkulu waqale wathumela ingceku zakhe. Kuthe egcineni sethumela indodana yakhe. Nayo babephila njalo babengazi ukuthi lento kuzokwenzakalana. Kuthe mase ethumela indodana yakhe nayo bayibamba bayibula. Uthi ke uJesu babuza umbuzo wodwa ukuthi uma ngabe seniyibulela indodana yenkosi,
kuzokwenzakalani kulezo nciko uthi uJesu ke uzowuthatha umbuso kaNkuluNkulu awunike izizwe kuthe mangabe izizwe maNazaretha yabona ngekhathi kuhamba uJesu Kristu sebembulele uJesu wasonga amaNazaretha kwaIsrael njengoba nibona nje kunezimpi ezingaka asikhulumi yethu ingane la ekhaya uShembe akakhuluma ingane mina wengikholela kuye ayakhuluma ingane akakhuluma amanga maNazaretha mase ehambile wahamba uJesu maNazaretha kodwa zaseyihlala phansi izizwe zalinda sathula sathi wathalala zazingazi wasethi uNkulunkulu wazokhumbula isizwe sethu nabantu abamnyama lelitshe lelakhuluma ngalo uKristu uthi itshe belilahliwe umakho uyazi bamahlangu wakhe khona lamatsho washaya kuwalahla ungawanaki kodwa uyabuya umakhatha awuthi ngililande ngizokwenza ngalo uNkulunkulu usezele into enhle maNazaretha lobu uNazaretha nibona la emhlabeni busuke ezulwini uShembe usuka nabe ezulwini maNazaretha uNazaretha singaboni nje bese sikubona thina sesibona nje into ukuthayo lento kaShembe iqhamukapi uyithi izizwe zomhlaba zalinda isho njalo ingoma ka174 zaseyilindile izizwe kwathula kwathi duwe emhlabeni kwalinda ukuthi ngabe uzokwehlakalaphi umbuso kaNkuluNkulu lo Kristu akhulunywe mina wathi uKristu uzothatha lo mbuso kaNkuluNkulu usewuthathile uNkuluNkulu umbuso wasinika wona eSouth Africa maNazaretha saba nenhlahla sisenhlahleni maNazaretha uNkuluNkulu wasehlisela ifa laphakade sicela ukuthi siphathe kahle uNazaretha sengathi singaphatha kahle uNazaretha abantwana benkosi